hamba lekhaya. Hamba ufuna lekhaya. Phuma emzini wami. Hamba. Cha gogo ngicela sehlisa nemoto. Uyena kuyihlo lo mfana wami. Uyena kwawo. Kwanele hlisa umoya kwanele hlisa umoya. Nansi indoda eyinkinga lapha ehleli lapha nebhasi la yagqokiswa lona. Hlisa umoya mkhulu. Qhubeka phela uligqoka ijazi lelo ligqokile namanje useligqokile ijazi lelo ligqokile. Uthi wagqokisa ibhantshi lona ijazi oligqokile namanje. Kwanele khuluma nami kancane. Ngicela ukhulume nami kwanele. Ngicela ukhulume nami kwanele. Ngicela ukhulume nje ngeke ukuthathe boy. Bathinte ngeke bakulokothe. Ngeke ukuthathe boy. Ngeke baze bathinte. Yini wangenzela yona empilweni? Ayikho mfana wami ngiyaxolisa phela into engigqokayo la ugogo wonke. uma wakho wathi awusiyona ingane yami mfana wami. Ufuna ukungithatha nisuka la nisuka khona nithatha lo qhwayilahlo kwalesigila mkhuba niletha la emzini wami. Nizongitshela nini ukuthi nizosebenza niqhuma umsebenzi wenu la. Yikwami la. Yobe mama Mdlali. Angizokhuluma nawe. Angikwazi ukuthi uqhamukaphi. Indodakazi yami washonsaphi. Ikhona inkomo zokuthi ngingakhokha ngikhokhela Awu kodwa kwanele. Akodwa kwanele. No kwanele azikho inkomo ezokhishwa kodwa sicela kwanele usidedele kancane nje abantu abadala kukhulu. Usothi ubaba wami njengangikwazi nokwazi. Mfana wami ngiyaxolisa kulokho mfana wami. Nangisona isigebengu mina. Ngaqhuma esihlahleni shothi mina. Njoba Isikhathi ngiyaphilela ngiphila impilo yami. Ilona uxolo lokhuluma ngalo. Uyalibona uxolo. Ngaba nenkinga ekuhambeni kwami noThembi. Sahlukana. Ngina 10 years angimazi nanokuthi noma uyaphila noma unjani lapha ekhona. Wena uzela ngoba naku uyabona impilo yakhe ishona phansi. Akunjalo. Cha. Soqhamuka segqoko phaqha kanje. Cha mfana wami angihluphekile. Indida insumansumana inkanankana. Wakwabona abantu bethi bethandana. Bese bezala ingane, bese bethatha ingane beyothi fu kugogo. Ekugcineni bese bendinda. Beyohlala lengazi khona umuntu. Ingane beyishiye kugogo sakuyifuhlela kungavunyelene. Ethi uyavuka ugogo ekseni usesele nomthwalo ongaka wengane, ayina impahla, akunalutho olishiwe nogogo. Bese bevele bethi besuka bevala ingcingo. Kodwa ekugcineni behlukane, behlukana khona. Bese ayisola lo wesilisa ukuthi no man, yazi nginengane ekunayo. Nakhona isimanga ngoba lo muntu uzocabanga emva kwa 12 years. Uyayizwa lonto, emva kwa 12 years ingane bayishiya. Nakhona eseyedwa noma ingane eseyedwa sephila impilo yakhe. Wayesebona uhlelo lethu, wayesethi no Nyoni TV, nginengane engizalayo kwaMakhutha. Igama layo okukwanele. Mina ngushozi. Ngicela ningiphelezele ngiye kwaDladla la kuyikomalume khona wengane. Ngifike ngiyozithoba ngikhulumisane noMadladla. UMadladla ke singazo ukuthi okugogo wengane esingazo ukuthi uzofike ahambiselane yini nesimo ushozi azosendlela phambi kwakhe. Emva kwesigameko sokuthi ingane bayishiya kungavunyelwene kahle ilento okuthiwa ukulaqaza. Bavele bayilaqaza ingane. Imina phela lo ophambi kwenu la ngisuke ngisho khona ngithi mina amalandelane no asazi ukuthi into kagogo izofika isiphatheleni kodwa nje okwami nawe ukuhlala phambi kwami ngedatha lakho ake ngithi nje danko sanibonani bandla la kwethu ngingushozi osenesikhathi eside ehlukene noma wengane yakhe ingane before sihlukane naye bese ngina 2 years ngingayazi ukuhlukana kwami naye wasuke wathi akusiyona ingane yami wayikhomba kwesinye isibongo komdumo so ke kwahamba njengoba sekuze kwaphela u10 years ngingadikila nje ngayitshena ukuthi akusho ukuthi vele angizali angena umuntu nje onengane ngayihlalela ke ngaphila impilo yokuyiphilela so ngahamba ngaye ngafinyelela ngatholana nabafowethu bakweNyoni TV ngithe mangizwa indlela abasiza ngayo abantu ngasengithi hayi nama ke ngicele usizo lokho bengisondeze bangisize bahambe nami ke ngiyozishwelezela nami
ngiyozishwelezela koMamdlala ugogo mfana ngoba angazi noma usekhona uThembi lo sagcina ngaleso sikhathi angazi noma ngizomfica ekhaya naye uThembi. Ngiyayicelela nje kwiNyoni TV ukuthi ingisize. Ngiyabonga kakhulu. Ithemba lami sengilibeke kuyona iNyoni TV. Ezingane. Bakhona nje kodwa. Kuqo. Sanibona. Kunjani? Siyaphila. Bakhona abadala. Singangena. Okay. Kuqo. Sikhona abazi kuwena. Singahlala. Okay. Hayi noma uza ngala. Uza ngala. Babushosa. Hawu sanibona. Yebo njani ma? Ngiyaphila wena zami. Siyaphila. Hawu. Safikelwa abantu esingabazi. Wema inkosi yami ke. Umsebenzi nathi indlela nje siyaye sisebenze ngayo so siNyoni TV igama lami mina nguMalandela. So ke sabantu abasebenzayo ngendlela ukuthi makusuke kukhona mhlawumbe umuntu ofisa somphelezele emndenini othize siyaye somsize ngalokho ke njengabantu nje abasuke bewumkhulumeli wakhe noma umelekeleli mhlambe kulolo daba abasuke befuna ukuthi balikhulume uma ukuthi mhlambe ke sebexhumene ngamafoni mhlambe kwahlula ke Kuze kubeke nifika namakhamera nje nizongimela la kwami nimthathaphi lo njengoba nje sengichazile ma wami ukuthi ubabushozi ubhalele thina iNyoni TV zikhona nje nezinye inhlelo futhi ezikhona uyasibhalela sukusize thina sambe nawe sukuyise la osukuthi ufisa ukuthi ke mhlambe uyolungisa udaba lakho khona Hayi ake ngihlalele phansi ke nane nimi ngenyawo endlini semzini wendoda la anizoma ngenyawo Okay mangicela ukuxolisa mhlambe kulokho ubafo lo shuthayo nomfethu baye mhlambe begada isimo ke hluthi sisuke singenzeka uzoshutha ba ubalazo umshutha la No angithi thina masi sisho seNyoni TV njengoba seNyoni TV njengoba ngichazela ukuthi umuntu uyayesibhalele njengoba esibhalelile uhlelo olubukwa abantu olusuke liqondene nalo ubhalile nalabantu siyakubona Ngifuna ukungitshathi nisuka la nisuka khona nithatha lo qhwayilahla kwalesigila mkhuba niletha la emzini wami nizongitshela nini ukuthi nizosebenza niqhubeka umsebenzi wenu la yikwami la hayi sixolisele shozi yikwami la sixolisele shozi Yobe Mamdlala. Angizokhuluma nawe angikwazi ukuthi uqhamukaphi indodakazi yami wayishonthaphi angikwazi nanokuthi uqhamukaphi uzozenza into elungile la uzozithoba indodakazi yami yona wayishonthaphi Hayi. uThembi sahlukana naye kudala ma. nahlukana nathi ingane lena yondloba uyena akuyihlo lo mfana wami uyena kwakuyihlo lo uyena akuyihlo Cha ubuye kwanele ngizawuhlala phansi kwanele Uqhamukaphi lo ngizawuhlala phansi kwanele Angimazi nanokumazi uzohluphekela la kuthini yontazi Uqhamuka segqoko phaqha kanje Cha mfana wami angihluphekile mina. Engikuhluphekele nje uwena mfana wami. Uphekele nani buke sonke lesikhathi umsebenzi esikole bengenisoba buke sonke lesikhathi umhluphekele konke lokhu bekade ukuphi wena uyamazi ukuthi uqoqisa izibani uyamazi Uma wakho wenza umhluphekele namhlanje ukuthi ngibe nenkinga kodwa ke inkinga manje ekuxabaneni kwenu nengane nasekuphazamisana ingane ingenaphi yona cha wathi ingane akusiyona yami. wathula wena nalokho kwawindaba yakho leyo uthi akusiyo wangibikela mina njengomzali Akufikanga lapho nje kwavele kwafika uXhifi nami ngacasuka ngagcina manje ngibele. landeni lana ngoba kusiyona yakhe ingane abagogo balelesela lapha ezikweni khona manje lapha esineni sambanga ngiyanyisa ubabili
babeke sonke lesikhathi babeke Cha kwathi ingane akuyona yakho ulandeni lana ke. into esingihlupha mama Mkabadeni into esingihluphe kakhulu manje ngilokho ngivuka nezibonakaliso zokuthi ingane yami lena le ntombazane yathi izalwa womunye umuntu. Okay Shozi ngicela ukubuza mhlambe bamdlala ngizwe ukhuluma ngendodakazi ngicabanga lolo site ke bekade singalitholanga noma singachazelekanga ngalo indodakazi ikanjani kwakade mhlambe kwenzakala kanjani Wathatha ingane yami lo wahamba nayo. babethandana naye wahamba naye wayohlala naye lapho la ehlala khona ngimazi noma behlala empohlweni noma behlala phi. yebo Njenga namhlanje babuya nengane bafike bayishiya la. Bahamba. Njengobuya namhlanje sezobuya sezenza isibothololo la ingane yami ayikho eduze kwakhe angiyazi ukuthi uloke ezongigoqela iminwe la. mhlambe yayine kwakuyisikhathi singakanani ngoba mangibuka ukwanele ngazi ukuthi akamazi ubhuti okusho mhlambe esamncane Uphelile u12 years engekho njengoba lokwanele namhlanje elo16. yo Uphelile u12 years njengoba ezoqhamuka la ezozenza isaram namhlanje. Okay angifuni kube ngazi ukuthi mhlawumbe sithathe ihlangothi olulodwa ngoba ushoze kunodaba angasichazelanga sho ukuthi lona oliphelele thina sazi ukuthi nje uzocela ukubonisana nawe kuzama ukuthi ingane ibuye ngakuyena kodwa siyathola ukuthi kunelinye iside lama wengane shoze mhlawumbe uma wengane uphi ke mhlawumbe yena ke Kunale ndawo engingayizwa kahle uthi ubekade ethi ucela nizomnimsiza ngokuthi azothatha ingane ibuye ngakuyena impela nje impela uzobuya ngakuyena kanjani ingane engakaza khokhe ngisho isparting ngayo akaza khokhe ngisho usheleni ngale ngane ngizolanda ba izobuya ngakuyena kanjani kodwa shoze yabona into sifaka kuyona uphuma wengane ke shoze cha bhuti lento ayizange ingene nakahle nakumina uma walengane wathi masixabana naye wathi vele ngisilima mina ilengane akusiyona yami wayikhomba kamdunge wathi ingane yakamdunge ngacasuka ngafake nami ngahluleka ukuyibamba kwacaca ukuthi siyaxabana kakhulu ngaze ngagcina ngathi mina hayi ongcono ke mfethu singavele sihlukana kunokuthi ungathi mina ngihlale nawe isikhathi esingaka ngikwethemba ekugcineni wena uzongitshela ukuthi ingane yami engitshela ukuthi eyami akusiyona yami sahlukana lapho ke kudala impela ngino 10 years ngingamazi manje ke wena mangabe uthi ene wanahlukana wathi ingane akuyona yakho wathi uyisilimi isiphi isinyathelo wasithatha lokho ngoba njengabazali bakhe sikhona isiphi wena isinyathelo wasithatha iphutha lami ukuthi ngavele ngayitshela nje ukuthi hayi angehlisa umoya ngoba vele bengibanjisiwe avele ngehlisa umoya ngingabe ngisayihlupha nje manje uma usukhushulwa yini mangabe uzongulela la uthi uzolanda ingane yakho uzofuna ibuyele ngakona ibuya ngakona kanjani ngiyashayeka mama sengishayeke kakhulu yini ekhombisa ukuthi uyashayeka khombisa ini ukhona umuntu ovela futhi isithombe lezemzini wendoda athi uzolanda ingane hayi ngizokhokha wonke amalungiselelo ngesikhathi ukuthi sixoxe njengoba ngifikile nje solungisa konke ayikho into mina sayilungisa nawe lengane ngihambe eside isikhathi elide ibanga nayo awuyazi ngisho ukuthi igqokisa izibanjo bihleli la mhlambe mamdladla ngiyaxolisa umphululi mhlambe ukwanele nje obengaka bemshiye nje ubusho ukuthi mhlambe 12 years uphelile ukufika kwakhe la ngoba ngiyathola ukuthi ngazi ukuthi bebehlala kwenye indawo ukufika kwakhe la ukwanele wafika kanjani mhlambe emncaneni bakhe nje bese ngaka ukwanele wafika noma wakhe la wafika baba abantu abavakashile wamshiya bahamba naye lo Sikhotheni lo bayishiya kwena ingane kungavunyelwe wena akungavunyelwe kwase kusenje kudu ngathi abantu bayabuya okunanamhlanje ingane mayibuza ngiyetshetha ngibazi bashonaphi kukhona ongasichazela ngalokho mhlambe inkinga yami kuze kube kuzofika konke la kuthi sengize ngigcina sengibizwa ngoSikhotheni ngayo yonke lento
Angaze ngibe usikhotheni kodwa manje ngiyabona izinto ngendlela ezenzeke ngayo kusho ukuthi ya sinamaphutha sinoma walo mfana kodwa umuntu onephutha kakhulu yena uma wamfana ngoba mina kuze kuye ngiyabuya manje ngibuya ngoba ngibuyiswa hayi ukuthi uma womfana onephutha uma womfana unephutha wena unani wena unalo wena iphutha idlani lengane ngoba wena uyazi ukuthi yakho nginabantu abadala bakini bakutshela ukuthi yakho idlanike cha iyona leyo nto singihlupha phela ukuthi ngihleli kweminyaka emingaki bukade uhlaleleni konke lokho ingakuhluphi kusho ukuthi bona abantu abadala benza iphutha ukuthi bangasheshi bangivezele ukuthi ingane yami abazalisanga umuntu wena ozazi ukuthi uzela unengane nathi namhlanje ihleli la ayazi lutho lwakhe igqoka ikhindi kanje yona ndlela engiyiphilisa ngayo ngokubona nginamandla akho mina wena uyasebenza la usebenza khona uyiphela ifebe zakho imali ngiyaxolisa mfana wami uma wakho wenza ukuthi kuze kwenzeke yonke lento ngabe azange kuze kufike kulesigaba okuyisona ngoba ngikhumbula kahle ukuthi saxabana ngiyaxolisa mfana wami ayikho mfana wami ngiyaxolisa phela uma wakho wathi awusiyona ingane yami mfana wami ngiyaxolisa Kodwa yabona into eyenzeka manje kuhlukumezeka ingane manje. Ya kona kunjalo nami ngihlukumezekile. Ahlale lehleli khona ayigcine khona. Noxolo lakhe ahlale khona nani. Ubekade yakhe. Cha mina osekungimangaza lapho ukuthi sonke lesikhathi akukho aseke wakwenzela ingane. Thina besazi ukuthi nje uyayondla ingane njengokusichazela kwakho uma isibhalela. Abengakayibona ngisho uhlangana nawo lemgwaqweni akayazi. Ayibona. Thina sazi nje ukuthi umuntu oyondla ingane oyifakayo imali kuukuthi akanikezwe ithuba lokuyibona ingane. Hayi. Akayazi kwakuyazi ehlangana naye emgwaqweni angeke ayikhona. Akayazi. Mamdladla niyaxhumana yini nondodakazi njengamanje? Ndodakazi lokana ahamba naye wadropa naye ingane la wahamba wayela le yakhona bahamba naye bohlala naye lo sikhotheni wakhe. Angixhumani naye bashintsha kwa inamba zocingo. Njobe zongiqhamukela namhlanje eseyinto edabukisayo. Uyaxhumana wena naye? Konje sahlonga ngina 10 years ngingamazi njoba nje ingane yethu bese ngina 12 years ngingayazi mina lokho angitshenayo nje ukuthi akuyona ingane yami kwabe ngiyamkhipha enhlizweni yami yena ngakhohlwa nanokuthi nginengane sekungibuyela mase ngilokho ngihlushwa amaphupho ukuthi hayi no ake ngihambe ngithola indlela ukuthi ngibuyele back ngiyobheka lengane ngoba ngiyabona nomsebenzi ungiphelele bengisebenza sungiphelele kodwa hayi ukuthi amandla ukuthi ngikhokhela amademesha ami engwenzile ukuthi ngeke ngikwazi ngizokwenza konke lokho kukho ikhona indlela ukuthi ngikwenze ukwenze kuphi mayikhona makudingeka lo ndlela ikuphi ngiyalungiswa ayikho la uzoqala khona nje uthi uyalungisa mangasuthi uyaqala mina ngiqala nje nawo ukuqala lo ngeke uzoqala nawo uzoqala ukwazi awungazi awuhlangana nempilo yami akuhlangana nempilo yakho uqhubeka nempilo yakho nami ngiqhubeke nempilo yakho uzoqala phi uthi uyalungisa noma kunjalo mamudladla inkinga yinye wena xolisa igazi yebo no igazi liyalidinga igazi lalo lo umfana wami uyigazi lami ingakho nje kuze kwafika ukuthi ngivezelwe ngilele ukuthi ngilahlelane igazi lami ngilana nje ngoba igazi lami liyadingeka ngiyadingeka ukuthi ngibe yiphathi engiphasela enganeni yami ngixolisa kakhulu ngakho konke okwenzekile mfana wami ungixolele ngiyazi ukuthi inhliziyo yakhe igayibozi kumanje nami bengihleli nami inhliziyo yami bibhlungu ngitshena ukuthi ngananyathiselwa ngengane engayona yami qhubeka phela uligqoka ijazi lelo ligqokile namanje useligqokile ijazi lelo ligqokile uthi wagqokisa ibhantshi lona ijazi oligqokile namanje cha ngani yami phela uma wakho lo owaqamba amanga wathi ngangikade ngigqokisa wathi ake awuyona ingane yami ambotshela namadlozi ukuthi lona bhantshi oligqokisiwe nalona namanje sagqokiswe lona ibhantshi umfana nje lo ngicela ungabisayihlupha ngaye angithanda phazamiseke empilweni angifuna phazamiseke esikoleni ngiright ngaye ungayihluphi ngaye mamdladla mina le eyami mamdladla ngixolisa kakhulu ngakho konke okwenzekile kodwa engizokubeka kuni njoba mina ngila angizanga ngoba ngize ngodlame noma ngize ngane
bengithi ngizolungisa. Konke ngikwenzayo angikwenzi ngoba nami ngiza ngoba ngithi ngitshena ukuthi ngihlakaniphile. Ithonge lengilethe lana. Ukombuka usifela nabantu abanganayo. Sifela namabhokolo esingawazi nje thina la uqhamuso. Shuthi uzongilanda ngenkani, yonto ayifunayo. Angizile mfana wami ukuzokulanda. Sifela negoli esingazazi ukuthi iqhamuka. Angizile ukuzokulanda ngani yami la abafowethu ukuthi nje bangisize ngikwazi ukuxoxa nani. Bazongilanda ngenkani. Hayi abakulanda. Uyongilanda ngenkani. Hayi asikulandile mfana wami nze nje ukuthi ungazi. Sikwazi ukuthi ngelinye ilanga mhlambe siphinde sixhumane ngikwazi ukwenza izinto ngendlela efanelekile. Ngazi ukuthi ufika nalabantu ofika nabo la ekhaya. Hayi sengofika ngedwa mfana wami ngiyaxolisa kakhulu unifikela nabantu. Manje ngina la ekhaya hamba la ekhaya. Hamba kulala la ekhaya. Phuma emzini wami, hamba. Cha gogo ngicela sehlise nemoya. Ngeke phela zonke ingane mina la ekhaya. Kwanele umtetele sabele. Amtetele. Kwanele. Cha Kwanele khuluma nami kancane. Ngicela ukhulume nami Kwanele. Ngicela ukhulume nami Kwanele. Ngicela ukhulume nami Kwanele. Ngicela ukhulume nami Kwanele. Khuluma nawe. Ufika sizokwenza nje la. No, okay ngeke uthathe ngenkani Kwanele. Ngeke uzuthathe gogo ngeke ezithathwe ngenkani Kwanele. Yazi ukuthi ngihlala no gogo ingakho nifika cha ngeke uzuthathwe ngenkani Kwanele. Obhuti laba basigada nje nasendleleni masuke samba ngoba siphethe nemishini ebizayo amakhamera. Ngeke uzuthathwe ngenkani. Hambani la ekhaya. Imfundo la ekhaya, imfundo. Gogo manje eshazindini phuma hamba nje uhambe nje uphume nje la. Phuma. Ngicela uhlele ngale. Imaki Kwanele ihlisa umoya Kwanele hlisa umoya nansi indoda eyinkinga lapha ehleli lapha nebhali la yaqokiswa lona hlisa umoya mkhulu gogo sicela ukhulume noKwanele ahlisa umoya ngeke azathathwe ngenkani cela umchazele gogo ukuthi ngeke azathathwe ngenkani Mamdladla sezoyithatha ingane ngenkani ngiyacela bandla khuluma naye cela ukhulume naye gogo cha Kwanele ngeke sokuthathe boy bakuthinte ngeke bakulokothe ngeke sokuthathe boy ngeke baze bakuthinte ngeke sokuthathe ngenkani boy thula Kwanele ngeke baze bakuthinte angikwazi ukuthi kulandeni la cha uthembi wonke lona ukube nje azangasho ukuthi mina akuyona ingane yami le ngabe mhlambe kade ngaxhumana nengane yami angikwazi ukuthi ubukade ulandeni la into engiyizelele ekhaya ukuzokwenza ukuthi kube noxolo ngoba nginegazi lami ekhaya yilona uxolo lokhuluma ngalo yalibona uxolo akwenzayo kumfanele angikuphikisi kumfanele lokho akwenzayo kodwa angizile ngodlame mina la kodwa mina ngikubuka njengodlame ngoba kuyimanje uhlukumezekile khona esikoleni uzobhalana hayi hlisa umoya Kwanele ngeke sokuthathe ngenkani ngeke sokuthathe boy usho bathi mina ngifuna hambani la ekhaya hambani kodwa gogo kuyadinga ukuthi kukhulunywe gogo ngoba naye shuthi useyakhombisa ukuyisola ngaso sonke isenza akekho umuntu ongalidinga ithuba lesibili empilweni kodwa ngathi ukudinga kwaba kufu ngoba la ekhaya angiliboni ithuba lakhe lesibili yazi angiliboni ithuba lakhe lesibili ngoba phela umuntu noma onile gogo wena Madladla uyakwazi ukuthi ashawe naye ngezashawela izono zakhe mhlambe kuye ke kugcineke kulunga kodwa nje njoba kwaba khona igama lethu uxolo kwangingeve ngoba kuchaza ukuthi khona abantu elingeke liza lisebenza kubona lolo gama indaba zokukhumbula ukuthi kufanele landa ingane ngoba engasasebenzi ikhona zikhona inkomo zokuthi ngingakhokha kodwa Kwanele no Kwanele azikho inkomo ezokhishwa kodwa sicela Kwanele usidedele kancane nje abantu abadala kukhulu ngicela ungasukumi Kwanele ngeke sizosukuma siphume nje manje hambani sidinga la ekhaya sidinga sizolweni hambani right siphila ngendlela siphila ngayo Kamusu uzokhamuka la ungakwazi ukuthi ukhamukaphi Kamusu uzokhamuka nje Kamusu mfana wami ehlisa umoya mfana kunzima ehlisa umoya mfana wami
Wehlisa umoya ezinye izinto usothi ubaba wami njengangikwazi nokwazi. hayi mfana wami ngiyaxolisa kulokho mfana wami nangisona isigebengu mina Ngaqhuma esihlahleni shuthi mina. Njoba- Isikhathi ngiyaphilela ngiphila impilo yami. Qhuma esihlahleni. Andoda. Ngaqhuma esihlahleni vele sengayivumela impilo yami ukuthi ngaphila esihlahleni. Ngakwazi ukuphila ngaphandle kwakho, ngakwazi ukuphila ngaphandle kwakho. xolisa mfana wami ngiyaxolisa kukho konke lokho Ngizokusiza ukuxolisa kwakho. Uzongibuyisela emuva. Uzobuyisela impilo yami iqale kabusha. Ngibe nabazali abaphelele. Uzobuyisela lokho. Yikona uzokubuyisela kona lokho. Ey. Hambani futhi ngala ekhaya. Yonke enifunayo la. Mina ngathi ungangiphula wena uzobona. Ungeke yini ngakho wena yini ngakho. Hayi kwanele. Yonke enizele la ekhaya le. Ukuthi uzosilimaza kanje. Isifane negoro izolozi isibamba kanje masifuna ukusukuma la. Cha phela kwanele Asanayo ibhisi la ekhaya. akini mawusukuma uzoza nangu baba wakho Cha la. ngifuna uzomzwela kahle eduze. Ngifuna uzozwa kahle into ayishoyo ngangizwa kahle. Cha uyakuzwa nje lapho uma umzwele eduze kanjani uyakuzwa nje lapho sisendlini indlu incane kabi leli. Ngathi ke ninkula kangazi. hayi mfana wami ehlisa umoya mfana wami ngiyakuzala mina engikwazi ukuthi ngiyakuzala Mina ngizalwa nguwena. hayi Ngoba phela awukwazi- izinto kwanele zilungiswa Yebo, mfana. ngokulwa zilungiswa ngamandla uyabo. yabona nje mfana wami mawusufuna ukungishaya lokho kuyobe uyilimaza icareer yakho yempilo yonke Kuthiwa ngilimazi career kade vele alimali career yami. hayi phi Career ayikalimali mfana wami sazoba right semncane mfethu semncane ihlisa umoya mfana wami Kodwa ke gogo besifisa nathi ukuthi sithi masisukuma siphuma mhlambe sesizwile indlela mhlambe yaphambili ukuthi iyona yipi ngoba njengoba ngichazela ukuthi nami ngiyamcelela ithuba lesibili ukuthi mhlambe kuke kuzwakala ukuthi noma ngingasho ukuthi ukwanele kufanele ahambe manje kodwa ukulalela nje ukuthi njengoba sesifikile naye ifike veze ukuzehlisa nokuyisola mhlambe kungaxoxiswana kanjani ukwanele kodwa ebehleli la komalume wakhe. Hayi. Wonke umuntu uyalidinga ithuba lesibili. Angazi noma kungenzeka yini. Ngoba okubhlungu kakhulu kwaye lo ma wengane akekho la kabuyanga naye. Njengokwazi ukuthi bebehlala ndawonye. Angazisanga mhla behlukana. Kodwa bebehlala ndawonye. Manje inkulumo yethu angiyazi ukuthi ngathi mangithi kuyaxolelwana ini abaphelele. azange Eyami ayikho khona yakhe. azange kube mnandi Eyami manje ngoba yena wayilahla. mamdladla yabona masihlukana noThembi uThembi wathi angihambe kithi anginangane ela ingane ela wayisho ngesibongo sakhe lesasisho wathi eyakwamdunge mina ke azange kusafika konke enhlizweni yami ukuthi ngingeza la ngacabanga leyo ukuthi nje awu isikhathi eside kangaka ngislima uThembu ngenza islima kangaka so azange kusabuya mina back ukuthi ngibuye ngizelana ngoba ayikho into engibuya ngizala mangizala ngizofika ngithi bani ngithi umntanami eseshilo wathi akuyona ingane yami. Okay Shandu mhlana umshiya eno 56 lapho mhlana umshiya nje nithatha isinqumo sokuthi niyamshiya wayena 4 yayithini into lapho yayithini nanishiya yiphi ingane uma ngabe manje sekuvela ukuthi yena usayitshela ukuthi ingane akuyona yakho iyiphi lengane nanishiya enanilaxaza kugogo nobabili ngoba phela ngicathi into enanivumelene ngayo nobabili ukuthi niyayenza nanishiya yiphi kanti ingane nobabili uma ngabe manje usuveza into ethi ingane wathi akuyona yakho futhi ekugcineni nanishiya yiphi ingane kulamagceke kanti le ngane phela sayishiya lana iyona le eyingane yami esengithola lethi ekuyiyona angitshena ukuthi hayi wangibambisa ngayo ngoba ebona ukuthi ngiright manje ngoba singasazwane esebona abangcono wasengitshena ukuthi akuyona ingane yami awunawo nanomkhondo nje ukuthi ungakuphi sahlukana nje ngamkhipha engqondweni yami ngayihlalela le ngihlala khona ngamshiya lapha ngamshiya nje lapha le wayehlala khona mhlambe sisangahamba siyombheka khona ngazi noma sisaba hey Into engixakayo ke konke lokho kushoyo angikwazi mina ukuthi kwakufanele eqaleni ungazisi. Eqaleni ungazisi. hey
inkinga. Hhayi. Wena manje uzongichamukela sewuzongitshela ukuthi ucela ingane mayibuyele kuwena ucela ukukhokha. Ukhokha ini sekuthiweni useshilo futhi ukuthi yakho yena ngoba phela Hayi noma ingasabuyelanga-ke kumina Mamdladla. Mina engifuna ukwenza ukuthi ingane ilungiseleke izinto ngendlela eyi-right. konke lokhu ubusaqhubeka nabanye uma beyingana ngithi. No, Ezoyithandayo kwazi anginangane mina enye ngaphandle nje mina. Bengiphilela impilo yami nje anginangane. Ingane engithola ukuthi nginayo kusho ukuthi iyona le kusho ukuthi nedlozi la ngitsenye ukuthi ngithole ingane ngoba lifuna ukungibuyisela ukuthi ngibone ukuthi ingane yami ikhona ingane yami ephila. Anginayo enye ingane mina. Makuthiwa ake ngithiwe ngineyingane. Ingane makuthiwa esengiyazi ephila ngaphakathi emhlizweni yami ukuthi kanti nginengane ngekathi ithongo lingivezela lokho liphinda ngaqale ngangayivuma ngoba nami inhliziyo yami eyibuhlungu ngikathi lentombazane uThembe engitshena ukuthi akuyona ingane yami ukwanele. So ukwanele ngizothola sengithola ngiyibonakalisisa ukuthi hayi no kwakuyingane yami sengiyabona nami ukuthi no uqinisa ikhanda kuze ungisiza ngalutho yabo. Abantu abadala mabekhuluma bagcina bekwenzela izinto eziyinkinga ugcina usuphelelwa noma uswenzekela izinto eziyinkinga nje empilweni. So ngiye ngabona ukuthi hayi no angize ngizoyiveza ngafuna abafowethu kwiNyoni TV ukuthi bangisize ukuthi bangiphelezele ngize la ngikwazi ukuthi ngizolibeka udaba lwami ukuthi cha ngaba nenkinga ekuhambeni kwami noThembi sahlukana ngina 10 years angimazi nanokuthi noma uyaphila noma unjani lapha ekhona. Wena uzela ngoba naku uyabona impilo yakhe ishona phansi. Akunjalo. Cha ma. Uzama ukuzovusa impilo yakho manje. No engizokwenza ukuthi mina ngenze ubulungiswa. Nayo ngelinye ilanga ngiyoba nenkinga. Idinga ukuthi ilungise izinto zayo bese kudingeka ukuthi izoyilungisa kephi ubani wakwabani. Lokho bekudinga mina ukuthi ngize ngoba nethongo lingibonisile ukuthi ingane yami ngoba lifuna izinto zami zayo nayo zihambe kahle. Ngeke ihambe kahle izinto zayo mangabe ukuthi wena ugcina ngokuthi nawe wazi ukuthi nje ngayilahla. Yazi ngeke ibe lenkinga le. Yazi le yami ngeke ibe lenkinga ngoba ngekhathi uyilahlile wena. Iregistiwe ezintweni zakithi kaDladla. Yakithi kaDladla njengoba ngihleli nayo la. Ayisahlangene nawe. Angikwazi ukuyiqalisa phansi ngiphindisa impilo yayimuva. Iregister ezintweni zakithi awakithi amathongo aphethe lengane. Asoze yaba nenkinga nawe owayilahla wayibona ingenasidingo empilweni yakho. Angazi ngizoyibeka kanjani lento. Mangabe ngihlangana noThembi angicabanga ukuthi kwakukuhlakanipha nokuthi ngiyazi kwami. Kwakuamathongo ayehlangene size sithole lo mntwana. Bengeke lo mntwana ngize ngimkhonjiswe mina ukuthi uyingane yami ukubitho amathongo ethu ayengahlangene. Okungukuthi asinalo ilungelo thina esisaphila kulomhlaba ukuthi singathatha ama suggestion angongaphezu kaNkulunkulu. Nasengahambe isikhathi sabo bahambe kade beqale nezinto zabo bahambe ekhaya. Hayi mina angiyazi into yakho bandla ukuthi ngiyoyimisa kanjani ngoba ngisho ukuthi ngami register ezintweni zakaDladla it's because wayengenabani noma egula wazi ukuthi ikuphi la uzobika khona. Kusho ukuthi la bayigula noma enenkinga fanele kuyobika kwala ekhaya umsamo. Lo wakho songena kanjani kuona manje sofika kanjani lapho? Yonke into iyalungiswa. Izolungiswa ba? Izolungiswa yithina esiphilayo. Mina ungangifaki lapho. Ngifuna ungifake Cha Mamdladla angifisa ukuthi ngelinye ilanga kube wena oyisolayo ngelinye ilanga ukuthi waqinisa ikhanda kakhulu kungafanele sengifikile ngithi ngizoyibika ngizoxolisa uthi uNkulunkulu uxolo lubalulekile nami ngiyakudinga ukuxolelwa. Siyaxolela hamba lekhaya siyaxolela hamba. Cha mfana wami ungayilwisi phela awukwazi ukuthi uyaxola kodwa ubungixosha. Basaxolela nje ngithi siyaxolela. Cha phela mose ukungixosha mawuxola phela uxola lahambi nokuxosha umuntu. Ngoba ngiyathi siyaxolela nje Akulona mawungixosha phela awungixoleli.
Ngiyakuthatha ngakuxolela nje. Skip isidingo sokuthi manje lokungitshela. Mawuthi phela uyangixolela mfana wami akube uxolo nami ngibone ukuthi uyalwamukela uxolo. Ngiyalamukela ixolo lakho usungahamba. Mfana Mhlambe gogo mina into engiyibukayo mhlambe gogo ake kube nendlela yokuthi ngoba ngicabanga nihlanu nobabili kanje mhlambe ugogo akebikele mhlambe nomalume bakhe ukwanele mhlambe nje lento nike sike sininike isikhathi sokuyikhuluma nikhuluma nje ninodwa nomndeni ngoba phela ngicabanga njengoba efikile uyafisa engazokuthi njengoba ingane seyibonile kungakhona noma ulolo shintshwana oluncane-ke olikhombisa ukuthi ufikile emagcekeni ala ekhaya mhlawumbe mina ngingakucela nje ukuthi mhlawumbe nike nizame ukuqoqa nje noma umalume bakhe usho ukuthi hayi ke kwafika abantu abaso behamba nosibani bani bakhuluma bathi mhlawumbe ngokuhlanganisa lo mbono namakhanda mhlawumbe kukhona eningagcina niphuma nako asisho kodwa ukuthi ingane sithi ngelinye ilanga sophinde sibuye futhi sibuye ngeseshe sithi soyithatha cha kodwa nje lokho ukukhuluma nje mhlawumbe kungagcina kwenza Vele ekhaya bengicela bona uzongithatha ngakho ngikhuluma idenge eseshe ngithatha. hayi akunjalo kwanele lokho akuvumelekile akwenziwa lokho Okwamanje-ke inkinga omalume bakhe abekho la. cha nami sengisho nje namagogo mase bebuyile mamdladla noma ngasiphi nje isikhathi akujahiwe Mamdladla ngiyacela ngiyazehlisa yebo sinonile imphefumulo icala lembula ingubo lengene yebo hey kodwa ke ubona kwaba khona amajele njengoba kusuke kulungiswa abantu abangalungile kokunezoni izona nami ngonile ke ngiyafana nomuntu osejele kumanje so bengicela ukuthi ninginike ithuba lokuthi ngikwazi ukulungisa engakona. Hayi ngiyezwa shozi. Kodwa nje ubunzima engithwase bona kungaphezulu kokwenza. Ngiyezwa kumele ngikuzame ukuthi ngihlangane nomalume bakhe kukhulunywe ngizwe ukuthi bangibekaphi ngoba lento eyenzekile le eniyenzile angiyazi mina ukuthi izoqoqwa kanjani izohlelwa kanjani kwayena umntwana ukuthi uzopholiswa kanjani nama ngazi kodwa ke ngizozama ukuthi ngihlangane nabantu abadala abanye bala ekhaya ngizwe ukuthi kuzokwenzakala kanjani. Angazi ngingabonga kakhulu okwenzekile nemkhuzuko eyenzekile lekhaya xolisa kakhulu ngibonga ukuthi noma ngiyisoni ekugcineni kukhona mhlawumbe ongase kube inkanyezi ekhanyayo ukuthi nomfana ngelinye ilanga mhlambe uThixo ubuya enza amaplan ukuthi mhlawumbe sigcine sizwene kodwa ke isifiso sami ukuthi sizwane. Kuko konke nje singakhuluma senze konke uhlawule wenze konke kodwa ekumele uhlale ukwazi ukuthi ukwanele la ekhaya soze aphuma athi uyakuhamba nawe uyoshintsha manje obowakusho cha. yebo Uhlawula wenze konke kodwa ohlala ila. Hayi ngiyakuzwa angiphikisani nakho konke kodwa ke mangabe mina ningivumele ukuthi ngilungise nje ngoba engikufisa ukuthi nje ngibone eba nekusasa noma mina ngingazange ngikwazi ukufika ngalesa sikhathi kwakufanele ngifike ngaso sesingayithatha siqhubezele phambili lapha ikhona ningixolele kakhulu ngizozama ukuthi ngikwenze okuyi amahlawulo ngenze konke ngoba angifuni umbone senkingeni ngenxa yami. ya kodwa ke futhi nakhona shows kuya ngokuthi mhlambe umndeni uvumelene ngane yabo kuzoya ngokuthi umndeni uvumelene ngane ngicabanga ukuthi okubalekile ukuthi uthathe lo myalelo umndeni mhlambe ozokunikeza wona emva kuba sebekhulumile thina nje singakubonga kakhulu ukwamukeleka ngasikwazi ukungena ngaphakathi kwamagceke kuphinde futhi ke nayo mamdladla veze ukuthi inkulumo yami mangithi mina cela mhlambe kuhlangana nomalume uyayithakasela futhi yezwakala ilokho nje esibongayo sixolise ke nakwena mkhulu yezwa siyaxolisa kakhulu khehla lami kodwa nje impilo injalo ke
kunezinto othi mawukhulu uhamba uhlangabezane nazo ziphinde zedlule futhi. Kunabantu abanezinto eziningi ezinzima ukudlula lesi phezu kwawo thina njengamanje. Omunye nje akanayo ubaba sebasweleka baba. Ungcono ke wena ngoba usabona ke nobuso bakhe noma ke ubona ngalendlela ke sekwenzeke ngayo kodwa nje kuyinhlanhla kona lokho ukuthi umuntu owakulethe emhlabeni usakhona. Ngicabanga ukuthi singabonga sicela indlela. Sekuzoba ukuxhumana nje ukuthi kuzokwenzeka kanjani. Siyabonga kakhulu Gabadeli. Siyabonga Dladla. Ngiyayibongela nami ngiyayibongela Hayi udlula noma ngiyisona nje yabo. yes. Hayi. Hayi asambeni. Hayi. Uyalo mbana. Sengidideke ngisho angisaboni ngisho indlela. Hayi awusaboni ngisho indlela. Yalwa lensizwa. Fanele kodwa. Madoda. Yo. Awu.